Angizwe, angizwe. This could Bambe, scare bambe you. up. Funa bangizwe, ningizwe. You will, there is a place called hell. uSathane ufuna sishumele ngo-prosperity emabandleni, sishumele ngemali, siyayidinga imali, kodwa uJesu ushumayele about hell more than heaven, ngoba the way that place, it's so terrible. Ilangabu lakhona liqishi, impethu yakhona ayifi. There is no Monday, there is no Saturday, there is no rest, there is no vacation leave. Forever and ever. 100 years, you will be still alive. 1,000 years, you'll be still alive. 1 million years, you'll be still alive. 1 billion years, you'll be still alive. Trillionaires, zillionaires. People in hell, they've got mind, they've got eyes, they've got ears, they've got feelings. They are conscious. Njengoba uthi ngifeba ngomzimba wami, owakho yini? Uzobe usukhala. La lithi iBhayibheli khona ukukhala nokugedla hi kwamazinyo. Bangizwe kahle osihogo kasikho nophaphama. Lalelani bazalwane, uMoya ingcwele uthe azobuya amatende manje, kuyekela ukukhonza ematendeni, kuzobuya ivalue yamatende, ngoba ufuna uNkulunkulu sikhulume about eternity, sikhulume ngezulu nangesihogo, ngoba abantu sebekhohliwe ama basic principles, foundations ze salvation. Sesishumela kakhulu about seven steps to the anointing. Njengembali hey qhakaza nakusasa. Khona abashumele kufanele baphenduke, bahoma homosexual, abanye bala bayinkonkoni. Ngifuna namhlanje baphenduke, ngoba baye esihogweni abengaphenduka. Khona abantu abala abase-universal bacathi baye ezulwini, kanti basebenzela uSathane, abayi la siyakhona. Jesus Christ, my God, my Jesus. Ungacabanga uba kubizwa igama kaJesu universal ucathi uyezulwini. Khona abantu abala baye emaRomeni bacathi baye ezulwini, ngathi akekho unina kaNkulunkulu la siyakhona. Niyangizwa? Hey bazalwane, I'm sorry I say this with compassion. Most of the Catholics have died and will die and they will go to hell. Ubaba akayena uJesu, akalenganga esiphambanweni. Yini indoda eyalenga? Yini indoda? Even noMandela wahlala 27 years ejele, kodwa akabuzwanga ubuhlungu obaziwa uJesu. Ayikho indoda ezubuhlungu emhlabeni, umuntu wobuhlungu, the Son of the Most High God, Jesus Christ, Emmanuel, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, Jesus Christ. Ulehanyana noma engabakhohlisa abantu, uye esihogweni la yakhona. Qiniso lento. Qiniso lento. This could scare you. Open ngicela ungilalela. Because umoya ingcolo uyangihlupha. Every time. Every time. Mangisembhedeni nami noma ngidrive imoto. Ngizwa voices zabantu zikhala phansi zithi maye zifuna the second chance yokubuya emhlabeni bezokwamukela uJesu. Wena usajola manje, uyahlala, uyakhochipha ebandleni. Angeke mina, I'm sorry, angeke ngingene mina ngiyongena ku-government ngithi ngenza imali ngabantu abagulayo. Ngeke ngizwe manje, ngiyeke ngize ngicompromise ngoba ngifuna le mali ye-AIDS ekhona, amandla aphilisa i-AIDS siwaphethe. Akeve hlupha umuntu ukuyibona inkunzi mayijaha umfana omncane. Inkunzi inempondo embili, jaha umfana omncane ophethe uswazi, ingazi uma ngasiphenduka iphenduke lo mfana engathi inyawo ngibelethe. Linjalo nebandla, lijahwe imfana omncane ophethe uswazi kanti linamandla, namandla. Wena unamandla okuvusa nabantu abafile. Ngelilanga nginemvuselo eCape Town, bajijela ingane estage imile kanti isifile. Ah, iyaphila, iyaphila lento esiphethe, iyaphila. Cela ukusho lokho bese nginikeza lo mfana. Ngisho lento prophetical as from last year. Thixo wathetha nami wathi, "My son, tell my church lizongena kwi-persecution." Hayi persecution yokunqunywa, hayi persecution yokudutshulwa, kodwa a persecution in various forms. Wathi abanye benu, and this persecution, abanye it's financial, abanye is economical, abanye is emotional, abanye is marital, and akuzuba mnandi. But it won't be a short lived thing, it will prolong. Ngabona inyanga embonweni nezangoma zikhesa ibandla likaJesu. Oh, ngisize baba, ungabikho umuntu ozofa endlini. That's what we call salvation. Then ukwenza kanjalo kaThixo ukuthi abakhuphe, abaprotecte before a-attack ihlabathi. Yile nto ezokwenziwa uYesu, akhupha ama-ambassadors akhe, the church, umakoti wakhe, amkhuphe. Lokho kuthiwa yi-rapture. Ake nithi amen. Ake sifunde ke izwi ngoba ngifuna nibheke Revelation chapter 1. Akufunda uverse 1, chapter 1 verse 1. Isambulo chapter 1 verse 1. Yeah. Isambulo sika Jesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane. Yeah, ndikhoyo. Nasi-ke isityhilelo esaboniswa uYesu Kristu uThixo. Wasiboniswa khona ukuze yena abonise isicaka sakhe izinto eziza kuhla kamsinya. Izinto ezizokwenza njani? Esi sityhilelo uYesu wasishumayela ngesithunywa sezulu kwisicaka sakhe uYohane. Angithi niyazi ukuthi uYohane kubafundi, kubapostoli, angithi uJesu wena abapostoli abawu-12, angithi uJudas Iscariot anguthi xethetha ngoJudas, uthi uMoya ingcwele.